Njengoba kusasa kungusuku lokuqhakambisa ulwimi lwebele, kumqoka kakhulu ukuthi umuntu azi imvelaphi yakhe, aliqonde futhi alwazi ulimi alincelebeleni, azi imvelaphi yakhe, yikhanikezo zazi ukuthi uqonde kuphi. Thina ke maZulu siyayigqaja ngolwimi lwethu, kanti ke lapha e-SABC kunomsakazo Ukhozi FM olumaphiko-phiko, okuyisiteshi ke esigabe ngeyigidi zabalaleli. Lapha kohlelweni lwethu sinomunye abasakazi abangaconsi phansi, uNonhlanhla Buthelezi odume ngelika Mroza. Mroza ri sekubingelele endabeni zasemini. Oh, angibingelele nami kakhulu noxolo kuyangijabulisa nje ukuthi siphinde sikwazi ukuthi sihlangane umuntu wesifazane ngimhlonipha kakhulu. Oh my God, thank you so much. Ngiyabonga kakhulu kuzwa lokho. Njengoba nje usuka le emakhaya edokodweni, kumqoka ngani ukuthi umuntu azi ulimi alincelebeleni? Uyazi wena uxolo ungathola isimanga ukuthi ukuzalelwa emakhaya nokuzalelwa endaweni esemadolobheni akukwenza ukuthi ungalwazi ulimi lwakho lwebele, kusho ulimi olincelebeleni, ngoba ilona lokusiza noma usuphumela ngaphandle emhlabeni ukwazi ukuthi uzimele futhi ukwazi ukugqama phakathi esixukwini sezizwe ezihlukahlukene, ngoba luyimvelaphi yakho, luwukuthi lunguwe uqobo, luyachaza ukuthi ungubani, lumnandi kwabanye abangalwazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi wena ukhuluma kanjani. Lokho kwenza ukuthi bese niyaxhumana ke. Kuwena ke weMroza njengomsakazi nje woKhozi FM, kubaluleke ngani ukuthi ungumsakazi ulwazi futhi uliqondisise ulimi lwesiZulu osakaza ngalo? Uyazi noxolo kubaluleke kakhulu ngoba umuntu engimsakazelayo umuntu odinga ukufunda, umuntu odinga ukwazi ezinye izinto engingazazi, njengokuthi nje mhlawumbe ulimi esilixoxayo njengoba sikhuluma mina nawe siyaxhumana, ulimi lokuxhumana, kodwa khona lolu kuthiwa olwebele, ilolo lizikayo ke lolo, ilolo liqhamuka nezaga, ila kucikozwa khona, izo zonke izinto lezo isizwe sifuna ukuthi sizifunde. Noma ngabe ke isiphe esinye isiteshi somsakazo ngolimi lwaso kufanele sigxile ezintweni ezifana nalezi. Ingakho nathi sinane inhlelo ezihlukahlukene emsakazweni ukuba sikwazi ukufundisa, sifunde futhi nathi ngokunjalo, nanokuthi siqinisekise ukuthi siyakwazi ukuthi silithuthukise, ngoba isizwe nesizwe asikwazi ukuthuthuka ulimi lwaso lungekho. Yiziphi ke indlela ocabanga ukuthi umuntu angayisebenzisa ukuze akwazi ukuthuthukisa ulimi lwesiZulu? Kakhulukazi nje nami ngiwomunye walabo abantu abakholelwe ekutheni ulimi kumele liqhubeke lungafi, sifundise nezingane zethu. Yiziphi indlela esingayisebenzisa ukuthi ulimi liqhubeke lusabalale? Lalela nje umsakazo Ukhozi FM uzokwazi ukufunda ulimi lwesiZulu. Kungenzeka ukuthi mhlambe ke awuyena kumuntu ozalwe ekhuluma isiZulu, kodwa uyalithanda, uyalalela uma bekhuluma uthi ngiyafisa ukufunda. Lalela zonke inhlelo zomsakazo Ukhozi FM uzithuthukise ngaleyo ndlela, kanti futhi ngekugcine lapho uyakwazi ukuthi ufunde izincwadi ezibhalwa ilaba abakhuluma kakhulu ngolimi lwebele, osolwazi abahlukahlukene, odokotela abahlukahlukene, kangokuthi nomsakazo uqobo uyazithuthukisa noxolo ngokuthi ubambisane kakhulu nesikhungo semfundo ephakeme i-UKZN ezigatsha kakhulu ngolimi elekelelayo nakuthina njengabasakazi ukuthi sixhumana kanjani nomuntu osilalele noma umlaleli osilalele ngolimi oluyilona lona nolicebileyo noluthuthukayo usuku nosuku. WeMroza, yazi into engiye ngiyinake ukuthi iningi labantu abasemazingeni aphezulu nje empilo baye bathanda ukusebenzisa ulwimi lwesingisi uma bexoxa. Ngisho nasemakhaya ke uqoba, wena nje uma ngabe uyihlalele nezingane zakho uyayikhulume liphi lona ulimi? Uyikhulume sona isiZulu noma nje kudliwa uJoji? Kuyichilo ukukhuluma ulimi okungayilolweni, okungayilo ulwimi lwebele, nihleli ndawonye, ningabandawonye, nibagazi linye, nazana nomsuka wenu, ngoba lokho kuqeda imvelaphi einganeni zakho. Izogcina ingane ingazazi, icabanga ukuthi okungcono lokho okuqhamuka ngaphandle, okukhulunywa ngaphandle, kanti kufanele uma iphume ekhaya iphume nokuzigqaja, nokuziqhenya, nokuzazi ukuthi ngiya ngaphandle manje ngiyokhuluma ulimi olungayikho kulelizwe engiyakulona, kodwa bahalela ukuzwa nanokuthi umnotho wethu awukwazi ukuthuthuka njengoba sibona nje
UNESCO, African Union, United Nations bazama ngawo wonke amandla nokuxola ukuthi izilimi azigcizelelwe ngenxa ukuthi ukushabalala kwazo ukushabalala kwegugu, ukushabalala kwesiko, ukushabalala omgogodla kwemvelaphi nomnotho walelozwe. Kubaleke kakhulu ukuthi ke sigxilise nakubantwana bethu uma sihlangene nabo sibafundise incwadi zesiZulu, sikhulume ngolimi lwesiZulu, sikhulume izaga, sikhulume ingathekiso. Kuningi okwenza ukuthi ulimi lwesiZulu lucebe, lubalekile ulimi lwebele.